nawe kodwa make mamandla nawe. Hey, akaba kuba weird manje wena umbuka la into akakubuki wena yena ubuka la Yeah. elokho uze mama ubuka ungasignala la ngamehla yabo and man amakamera futhi akubheki. Ukuthi wenza. Ayikho nento mhlambe awuthi uvala ikamera yodwa noma. no mina ngiye ngitshela ukuthi at least mengabe ekusakhuluma yena angikwazi ukusho something yabo but mase sekukhuluma lo la ngine chance ukuthi ngingasignala noma kanjani because ngiyazi ukuthi sishintshile angle laphi la yabo full and isho kunale ngathi uyashutha le but une option ukuthi usebenzise lenga la post ukuthi iveli focus la mina ngi-mute yabo ngi-tag ukuthi angaveli because I'm doing something that's why mawuzothela amanzi yabo umcanga mawuthela amanzi uzowathela side nelilodwa and you make sure ukuthi lo uyaqhubeka kakhulu khona icamera izofocus la yena lo wena whatever yenzayo la post ingakhatheka ungaveli yabo but ngingumtshela kanjani ukuthi hey bashi Njeli. umoya no but fune sibe nendlela esokwazi ngoba useduze ngihlambe ngiyazi imini yabo nabakhodo president No, but sesiyafunana. Uyazi umuntu ngiya. Umuntu akavela gym, azovela gym. Uyazi uzanya. Sesheliwe ya. Noma ubothi awayala ngiyabhintsha la. Ubothi uyashisa. Angikampintshanga la iyamasha straight. Ngizayidlulisa imashini. Yeah, ngizwa Because unokhombela bese tuyidlulisa. Uyizuthi niwayinganga also also depends on what is it that we are talking about. Yeah, sometimes you need to trigger it. Yeah. Itriggerisha lapho ungayisa kubika. Manje triggerisha kawu2 it's either ukhalela ukuyingena noma ukhalela ukungena. Ilapha ngibona konke should I not, you know, because it's not easy. Ngoba ubothi wona iyamasha. Imasha nawe ngqo. Ngathi ungavela uthule. Kodwa manje sometimes kuyasiza ukuthula. Because uyakwazi nokuyiprocessa kahle ubothi ya. Kumele ngiyilalele ngiphawula. Once ngayiphawula ngoyona. Ngoba uyathi ngiyayiphusha ke manje sengasayizwa kahle. Buye kakhulu. Kusesamnandi uyihle ngempela uyigwini imashe ubothi ya. iyangilimaza le mpahla. Inadi lapho. yamshana no shepherd lapha masegcwala Yeah. gcwala Bese react. No, so much. Bona sigudla There are certain things let's say show umuntu. Uthole vele now you were aware of them, but it's like somehow you needed that one person to say it again. So that was about Dale. lento le. sina imasha na. Angiyakulunga ibaleke. Antile naye. Yabo? So now then Manje vele ku podcast into ebhlungu. no ngisho phela into eyiningi like phela ngithi phela if ever mhlawumbe bekunento futhi bukade udila na for some time. Yeah. There are certain people you're gonna be uzoba seyindaweni where mhlawumbe bakhuluma ngayo or noma you hear a song or noma you see mhlawumbe an ad whatever somehow mfethu into mayikade lokuzana you know baningi nje somewhere Nikuvela iqhamuka. yayibona and then the next thing manje usuyafika usuhleli nalabantu la azambayaza sivele ya pop up somewhere lento uthi nayo le nombolo Mpathisha abazalwane sonto kubengazi ukuthi upastor khona yaziyo. kanti Kanjani? Uyishaya wena. Khona semsikelile. and then the question isuke sikuwena manje uthi ngenze njani you know that's where la ibhola lala khona ukuthi ngiyaqhubeka ngilonga ipota noma ngidila nale nombolo because usuwatholile ama-sign amaningi. Khona izinto ezinesibindi ezizecrossa kuze No, of course. ziyibaleke ziyibuild Of course. umuntu ahleke okanye ahamba ayodance okanye ahamba ayokwenza something. Ibila into iTV. Hayike into ebuhlungu njengaleya. Ibila inkinga mfethu ukuthi mfethu awulungise la. Uthi uyafika nje kuthiwa hayi ayibidila nawe. so kanjani usuzama ukukhopha So the two ways. Okay, let's try to make a practical example. Let's say mhlambe nginethekeni. yeah Ngithistane naye ngento encane. But uthola ukuthi right kodwa mina ngithi wrong, yabo? Emase ngiyibuka ngaphandle ebantwini esengiyayibona ukuthi bengi wrong. Yabo? Uthi wena nxa ifakho uyangidakela.
uthi uyayibuka futhi nasame ivela ukuthi hey Da, mfethu nangu. u-wrong hambe Khala udlala wena. right Yeah. hambe ukwenza right mhlawumbe utho ukuthi okay asingayenzi ibe situation elight asihlambe into ecomplicated mhlawumbe izi-involve nomndeni phakathi yabo but now ukuyi-reverse ukuhambe uyilungisa it's not longer a simple thing into edinga ukuthi idilwe nayo ngesineke but because wena uqinise ikhanda Yeah. awusakwazi manje but everywhere you go uthi uxoxa nama-out ama-out wezoyixoxela wedwa kodwa uthi ukuthi ama-out azothi yazi umjito ongawuhloniphi umamazala afethu ovela akhuluma isinomi kanjani akekho grand omjito uyasho ngaphakathi ukuthi Khuluma nawe. ngifokofise umamazala ngendlela izinto ezikanjani so kuney'nkinga esidila nazo personally empiriyeni sisodwa kodwa zilibele zivele ema-spacing nje Yeah. ngendlela onga-understanding Because hayi khona nje leyo thothi ignore ama-sign ufuyitshela siya ignore ama-sign yeah but isho ayindawo uyazi ngisho nga ignore i-sign ye-7 but still ithi nje into ilungise lento Yeah. yeah mina hayi ngiyakubona lo bengithi ngikhuluma mhlawumbe ukuthi And like ukuthula la manje. yeah Worse mawuzazi ukuthi wrong. Wrong because ne-ego isuke la ikhompyutha nalo yanombo. And ego yakho vele kuthi fuck off. So bona khona because vele that's what you've been doing. uthi uzapho Ulokhu uyixoxa ufocus. ngendlela efavor Yeah, wena ebantwini yeah. bavele bakukhombisa ukuthi hayi i-rock khona into wrong. Yabo. But uqhubeke yabo. Ukuthi lanti yakubhayizisa because manje you end up ugcina ususe desert wedwa. And nama voices awusaweza labantu ade bekuza bekubonisa bethi so umasha wedwa because manje usukholela yonke lento oyibuildile yakho. To right all the time and you can't go back and apologize or you can't even pay attention to those signs. yeah So nje yabo and usumashile yabo. ngoba ingqondo Yeah, upastor usumashile. ingqondo-ke baze bashaya le mpahla ama-scientist akhuluma ayibiza nge-confirmation bias Yeah. ukuthi into uma usufuna ukuyikholwa awuzoyikholwa so ukuthi uyigoqa wena Yeah. uyazi kodwa ukuthi uyayigoqa ekugcineni kosuku kuvele kube ngazi ukuthi hayi iqiniso ilona iqiniso Yeah. ingqondo ibheke wonke ama-signs ukuthi hayi fethu Yenze Trend ibe etekenzile. iqiniso, yeah. ishephizu uyakholeleka into zomsamo No. Nah. ukholeleka Nah. You But can- that's not. I don't. I'm not saying I equal. Yeah. Respectfully, and practice it a little. hayi soqedile Yeah, into but I don't practice. you know ngiyibuza lento because kulento enishayo awukazi uthola umuntu uthola ukuthi there's instances where uthola umuntu ozothi thothi khona into eka-affectayo empilweni like in your life thole nje umuntu ozoloku ezokuhlebela ethi fethu kunokuthi yeah for example le tedisho nkanyisi uthothi into lokuyiprolonga uyitshela ukuthi izohamba ngoba uyayiziba kanti the more uyiziba wena uyizibiza ukuthi awufuna ukuyenza but uyiziba ngoba ukuthi i-complex ngalendlela yokuthi ngizoyiqalaphi nje yilo but the more uyitshela ukuthi hayi because inalento ukuthi ngoba ngathi uyakhohlwa yabo utsho ukuthi ase mhlambe seku-right yonke into kuthula kahle and then a few discussion esincane nje months and then again uyayibona and ugcina usuzazela wena ukuthi yazi mekwenzeka lento uzoqhamuka walishandisa nje Yeah. yabo iqinisi ubone ukuthi ngingayiziba noma ngize ngifike plant ithi nje mfethu iqonde nawe into emiqonde nawe iqonde nawe yabo ngifuna ukufazela lempela hlade show nkanye so sometimes izinto yazenza itshela ukuthi hey yazi lento mfethu because isakhuluma umuntu oyedwa awuthothi vele before khuluma umuntu uyayazi wena yabo kudududu izinto zibe mnandi phe ukuthi bu thulakala ubone hayi ile shandisi uyizibe ngoba utsho hayi usayazi wedwa yabo kunabantu abaneyinhlanhla sothi khona umuntu ozokuvashela athi mfethu ngeke mfethu kulungisa awuvashele something lapha edlale phela abazi abantu abangisonke bayisho direct but kodwa khona into mfethu ufuna ukuyithinta but awubona umuntu owukuthi and deep down uyazi ukuthi yabo nje bethi bona umuntu owukuthi ile Khona phezulu wakuncinza. yabo and now uyayazi vele Mfethu. yabo but unobuka ukuthi iya ngayiqala ngayisukela lento izofuna izinto eziningi engaka
urelax uthi phuphu nje uyaphefumula kancane lapha wazi bra wami phinde kuqhamuka omunye efethu yabo noma vele wenzeke something uzobe kuthiwa kwenzeke something mase kubuza wonke umuntu kuthiwa ithiwa into yasekhaya kuthiwa hayi ngeke mhlawumbe into yasedlalini lapho uyazi vele uthi khona uthi ikhona into engithiwa ikhona vele wena usize dethi hayi uthi hayi ngeke igwali ikhona vele uyayazi wena so for example yenza example vele kuthiwa kulahleke bunenyuko yabo ubeka inyuko endlini vele kuthiwa unyuko usayithola uqathi inyuko isishone brenze example uyibheka indlu yonke inyuko awuyitholi inyuko esethi hayi ushayisa imoto ubone inkinga yemoto bese imoto yakhe silimeleke manje ke busemnandini uthi imoto kuthiwa uqalaza izinto zasekhaya uthi uyiblock indlebe uyazi uthi ha kodwa bethi khona ngempela ufune ngiqalaze yezwa lot uthi muthi yezwa ukhuluma nabantu bakini thiwa uvele phela iphinde bakukhumbuze ngale shandisa anibona vele phela into zeniqalaza uyasho lapho uthi into zami ihamba kanje mhlawumbe iyona le shandisa ikhona kuvazela into esho ngokanyezi ikhonto kanjalo thina bese sayigoqa mfethu kakhulu mfethu ngoba kushaya impahla hayi nanokuthi mfethu awazi uqala lapho wena uyicabangela ukuthi zolandela idingeni awutsheliwe ukuthi lezo zinto udinga yeah but already wena usuyitshela wena ukuthi and then usuyalo ukuthi awuthi ngizibe kancane kusuwana nephakethe lakho yeah uthi ngakhona yini kanti okubaleka ukuthi uqale uzwe khona uthi yena sungaqala unyakaze from there ukuthi khambani esinye isikhathi nezinye izinto ezinokuthi zishaye and mawuthi uyezwa kanjalo bekhuluma kanjalo bekubhekisa abafowethu whoever lowo muntu osukuhlangana naye akubhekise the minute ekubhekise usucabanga umuntu othile into ekude uyise kude nawe kanti zikhala wena nje udinga ukuthi uva edladleni angithi yabo ofika edladleni lapha uhlale nesalukwazi noma ikhehla uba omdala akubekele isithombeni ukuthi sigiphani kahle uthi hayibo na into engihlangabezana nayo na into engithola kanje ithini mase kunje smove kanjani a simple thing first ukuthi sikhulume nje futhi nabantu abangaphezulu kwethu yazi lento ngicishe ngithi inkenani I'm not sure if izoyenza any sense yabo but I'll try to explain it indlela mhlawumbe engayenza sense have you ever realized ukuthi when you have things ofuna kuzenza like sort out like you have issues in your life yabo that are easy ukuthi uwasort to a point where mhlawumbe idinga ukubhala i-email mhlawumbe idinga say for example ngenze example lease yakho it's coming to an end for example ngenze example you have a lease then you have other responsibilities ofuna ukwakhipha imali and you have other responsibilities then you get money then manje uyabuka wonke ama responsibilities akho they equivalent to the mali onayo uzuyacabanga ukuthi ngizoqala la ngidle noma ngilungise inkinga yabo uyidle imali bese uyacabanga ukuthi inkinga yamba kwayikho zisa uyikhohliwe ko imali sidliwe ma iziphuma phike leyo mqondo ukhohliwe because I'm sure le nto bethi sishawa wonke umuntu Excellent. let's be honest sishawa wonke umuntu yabo ushephanda ungijulele kanjani wena siyazi mfethu la mfethu ngine chance ukulungisa inkinga zami ngiphile moja yabo but manje nayi le mali mfethu ithi nje mfethu ngidla mfethu wathi uyabona ngathatha ishumi la it's over uthi usho ukuthi imali ngidla mfethu Yeah, imali yakunona. Imali yakunonusela lapho ijama njengoba ithi imali ngidla akukona ukuthi ziningi indlela zokubhokisa imali yeah ziningi indlela zokubhokisa imali mfethu awudingi nokuthi uzobe seclubini wenze awudingi ukudla serious ziningi uyazi enkulu uphumile for example uvela uphume ezitolo uthi umuntu ezitolo uthi buyo bambe into ya 500 ibite sasendlini uvela ukhushulele umoya la emall Yeah. uvela uthola usucosha into ezophuma isithi 1.8 uyacabanga ukuthi lo 1.8 senguthathe Usulidlile. ngeselento leyo mpahla yazi ikushaya even ayikushaya lokhu njaleni kuphela ikushaya izintweni ezi-serious general even nama-student during isikhathi se-exam ila uhalela ukungcakaza khona i-series ila uhalela ukurelaxa khona kakhulu-ke ngalesikhathi-ke kumele ube serious kuthiwa kuphuma iseries eshisayo vele kuthiwa kuphume i-documentary ka-P Diddy uthi uyayibuka ubone ukuthi ukufunda kuzomlindana already bakhuluma ngazo social media iyamasha uthi usaphuma kuyona ubungena kwimadlanga commission lapho i-exam ikulindile kumele ukhele
Imnandi sikujovile le mpahla kufanele uyinqubuza next thing ayibo Urecover kanjani iqondo kanjalo futhi? Ukuthi ubambe Shepherd wena okhuluma nama-alts awusilo mfethu. awusiniki Awusimbulele. njengodova bakho Senze njani? Ungasitsheli ukuthi asiqale ngokubale siyazi. Lokho siyakwazi. Qale ngokubalulekile. Siyakwazi lokho. Kodwa manje in the moment kanjani Nayi imali nazi inkinga. sengithe ngiyoba ngivisinkwa ngayithola sengibona nami you got Yeah, yizo lokho. Isikwa sa 30 umuntu ebuzoyishaya ngo-30 rand uyabuka bethi uphumile 8 clip manje. Uyabo? ithini le ship Hayi bethe. Hey, angazi. Ayinzima lasha nje siphethe. I don't know. But it goes back to the decision ukuthi iyakho thing isiqale ngibuzo in a sense of it's usuke uzama cope yinene, but I wouldn't say coping. I understand what I'm saying. There's a deeper way of looking at this thing than ukucabanga ukuthi engiyay avoid yabo, because uma ngayisho impela nje ukuthi it doesn't have to phuma your groove. It's just you not wanting to confront this thing and solve it. But in most cases, it's coping. It's a way of coping. We as humans have managed to master this thing of not facing isn't it difficult, because your subconscious mind is always going to protect you, especially in limaza before, somehow, because vele phela it design alone le mpahla ukuthi protect be danger. So now once wangqubuzeka iyona ekutshela kuqala raso ukuthi hey uyakhumbula ukuthi sakwenzakalana, ungalingi asiyi-avoid nje leyo, singalingi esidlale ngayo, singamane nje sithole indlela and ngizokusiza futhi ukuthi ube nayo indlela ukuthi le singayidili nayo, qhubeke kanje. And then you're always going to find something ezokusiza ukuthi ungayiface le mpahla ulokhu uyibalekela. It took me years, bro, to face myself in a way that I used to lie to myself a lot about the fact that I'm tough. But you get to a point where it's like, nah, you're not that tough. But you come from an environment where you are trained to be tough. Yeah. And then suddenly now uhamba na led. Until you realize ayikho lento. And lapana pethu in my environment esibuka kona esitrainer pethu ngenye indlela lapha. So now you look at the world like yabo, and uyayithola lezi zinto pethu ezikusiza ukuthi cope in life until you get to the point where you're like, hayi khona ayisasipane nombolo kade ngispanele yona le minyaka ayilo lo nyaka sengikuwona ke ayisasebenzile ngiskele bes different lesi bese siqeda samanje no yabona manje langkhona ayisebenzi la yabona bese kule minyaka edlule ayingispanelile yona ngifuqama but manje la uyimali uyiqede makuphela inyanga uyabona ama responsibility exactly abheke wena akusekho kuyikhona Ukwazi lokhunja ukwenza indlela zokwenza imokolo ayisamokoleki ayisenzeki because eqaleni mfethu ibiyenzeka yabo and mfethu kubotha yabo uyenzekile yabo futhi uyiphitha yabo phela ayi manje ke ayisenze ayisavuma we force right it's no not this time around jama kisho bidake yathekse ingane pheze besisha ngomdanso manje ayimanje Mthetho no abasenandaba no yazi uyishaya itela ilandelana zonke itela zabhoa imingani futhi uniseti manje nalo bese kuthazi zibuka icontent la somposter zikushoot udance eyiphelile ayichazeka bona ama likes yibu dance ibuka ama likes it's ma ngiyazi mengaposta le video dance ayisekho into nkosi yabo ivele ibone waqala washaya step 1 2 yabo uthi ma ayisana ndaba nomdance na phela there were things ebeyidlisa lezo ukudansa noma down amagwegwe all those things hayi njalo shude kusokuthi yazi bethu
ukuthi le mpahla ayifuni siyiboxe kakhulu kwinto eyodwa ngoba kukhona lento mfethu ukuthi uzodla inyunga but sama ekupheleni kwenyanga imali ye-rent ihlangana uyabona sona imali and yona into kulimaza okanye imali yokugibela mfethu Yeah. ihlangana Yeah. yebo awungene next month eyiphinde Ngicabanga ukuthi izokwenza futhi leya nomholo vele ingenzeki. hayi uthi uyayibheka kwenye inyanga uba ngathi uthi uyayicela for khona Yo, uyabhayisisana. Ilento eshaya abantu ngoDecember razo. Literally. Every December talking day 1. frustrating Yabo. wena uyacama Because bese umuntu uyishine kuno 2 weeks azikahle ukuthi January uyeza dog. And uyena asobona khona uJanuary. Uthi ngani ziya kanjani esikoleni? ayikho kodwa lento le uyisana Because you know why? Because iyenzekile last year. Somehow icebele into ngoJanuary. athi nje umuntu mfethu So manje ngiyazi na next year ushalo nombola. Kodwa le mpahla le masha ye-comfort. You know if you comfortable ukuthi okay, ngiyazi khona u20k izofika enye imali. Kodwa mangekho lutho, hayi khululeka, ayifike enye. ileyo nto nje akithi uyayidla imali ume ngokuthi ayikho ingane okwathiwa iyanga esikoleni kwami mina ngidla imali ayiphi ingane wathiwa ayifundanga ngoba mina ngidla imali Exact. yabo iyiphi mona mase ngidla imali manje uyazi ukuthi manje ngizoya emsebenzini ubani owathiwa akayanga emsebenzini Yiyo lento esikhuluma ngoba Wa mina yabona ngidla lapha imali iyabheda lapha. sigome kakhulu even nasespan uthola ukuthi kade ulove espan mfethu bengakughosteli bengathini hey uthola ukuthi uyadoja even emsebenzini uthola ukuthi uclocke ngesikhathi but during the day unokuyiphumela uthatha ama chats hayi linye ilanga ubona ukuthi hayi iyanqapha manje nokho akwenzeki ukuzwa ama-out mabu ukhulelisa umuntu amanye enye out othi khona asekhulelisa umuntu ukuthi amajideni bafethe mfethu hayi into zama yihlangane mfethu nalo muntu uzobeletha uzwa amajidi ekududuza ethi mfethu ayikho ingane wathi wayikhulanga ngoba ubaba wasebenza ayikho ingane wathi wangekhulu ngoba umama uneki mfethu ingane izokhula khululeka wena ayibuzama wena as long as uhlanganisile ayikho ingane wathi mfethu ingane uba washona ngithi ulale engadlili washona ngithi umkhombe bakutshelana ukuthi uhamba umkhombe manje unjosabanga uqine kakhulu uthi uyacabanga ukuthi ake gombe umntwana sinamo ngadabuka la ukhona abantu abafastayo face oyinsuku ezina abantu abafast 6 days Awonje ukuhloya fast. yabona mzogunya amathi ngilala iphuzela ivadi ngilala ukuthi ba right bese ayinzima la yasikocene kakhulu so ukuthi uthole isincadi ushuthi ekusimitise engane wrong ithama lakhona lisibhayi aliyizwa ke lo bhayi la awudabuli amajidaza And if it's as if it's kunengane esu. Hey, God have ezimnyama face. God have never experienced poverty. yeah true Has more khuluma njalo vele what? Yileyo. Ngiyazi mina lonto. hey baba Yokuthi nje vele nje ingane ikhule nje iyaplan izinto. uthina hayi ngakuhlezi noma sekuba nenkinga kuthiwa ingakho laba nengane niplananga iyaplanela lelela ingane kanjani mfethu uzwa amajida amabingane isifuna i-child support athi ama-out mfethu elaphana bethi bayishaya ngenyuka yakho wena landa ingane izohlala kini yabo because manje ngazithi uyabona yathi bafuna ungirobha lapha la bafuna le mali ye-child support kanti ama-out bethi arong thatha inyuka unikeze lo muntu akhulisa ingane vele kuthiwa zenze njani wena thatha ingane uhlalise nogogo wakho uzobona uzowenza njani wena ingakho ingane igcina ikhuliswa abantu si-oled sisize ugogo And ebhlungu ngabi leyo dog. yabo It as much as beyithanda ingane but pheza. ngoba wena usuwazi ukuthi yazi mina phethi mengiphantile ngaprovidela i-oled Yeah. i-oled izohlephelela nengane yami kanti wena ufuna uprovidele bowu-2 Yeah. unabantu abawu-2 manje ofune ubagade Yeah. yabo wena uzayo menginezi ole deep blocks angithi wena ufuna ukumenza le yanto loyise ekhaya blocks edlavini ukuthi onke likhipha ne-blocks ekhaya kanti usunengane wena yabo eda-ke sekufuneka ukuthi u-blocks wena usuyinamakhanda khuphula phela mfethu funeka ukhuphule abazokani nokukhuphula unyaka nenyaka ukudla kuyanyuka ii-blocks limile Jabulela lo. nawe funeka ubambe lapho ukuthi mfethu yabo la kube le ngane ihleli no-oled layo kubo kwayo ithama le-oled layo lethi mfethu support bengizokhipha itshe angithi
nasedladleni uzokhipha ukhipheke itshe manje ighost So wena kahle kahle uyazi ukuthi- Shulex. maybe- Indaba yejabalizi. maybe- Ngathi awenza ngafokho. Kose ngenze example no ngenze example ukuthi mane serious ngempela no ngenze example angisho ukuthi le mali engisho i-correct ukuthi cha ngiyenze example ukuthi yabo uma ungabe kube kwengcosi yakho bethi child support sizu 5 blocks uyazi bese ufuna ngikhiphe 5 blocks ekhaya mhlambe ngibagayo 2 uyazi okay 7 yabo 7 blocks ngenyanga imali efuna ngihlwane nayo bese ziyakutshela inkozeli ukuthi phethu lapha kahle badlala lo 5 mkhulu thatha lengane uyilethe la endlini yabo i-wallet lakho uzoyenza Uqhubeke iplan nalo angithi yazi two. leyo nto ithini kwena Qhubeke nalo 2. wena wazi ukuthi hayi phethu Uyasave phela. kuyawuseva lo 5 Paid. Shuthi le njalo navele u2 ngiyawuthumela ekhaya. Yabo i-wallet izobhuca zambani idlingane mfethu. Try mesh. Uyasha imesh. Yayizo lot kanti mfethu Koqele kakhulu abathi. Yabo mabura basebehlele enkhoneni. Nango sikhatha ngabawufetha. futhi uyayibona yenze sense le uyabona sekuya save. Yazi bese kodonzana 5 blocks do yasho ukuthi ayiphethe emajiteni Fridays yoshisa inyama. yeah Sishaya ibhodlela yabo siyahlanganisela bese uba nekesi. Uthi mase uyibuka iphelele yonke yabona sebeze uspend 1.5 1.5 undaba ungayigaya ingane bethu yenza it again usuyishibizile kwena yenza sense ukuthi mina ngishibizile again but ingane idla izambane yabo so Le mpahla le yana mfethu ijulile kakhulu and ayiqali ngathi. ingakho nje abesilanda mase besilanda kuthiwa thina siyafana Isuka kude mfethu. Isuka kude mfethu. Bangakhi mfethu bangakhi obangakhi abalandi ukuthi kuse. Nguma. Gogo. usayina Gogo. Nguma. ngoba uyabona le mali ezisenda lapha Singani zogogo sibaningi. Wow. mekwafaka ithali uyabona ile 5 blocks wami Sibaningi. But asithathi futhi nale mpahla njengesifundo. Bese sithi ekuse. Impahla engishayila ngifuna ukuyiphilisa yami ingcosi. yeah Bese sihamba siyayigaxa. Ngoba futhi siyathanda nezinto sinjalo. Sigaxe bese sigaxile bese yavela into, bese ivelile into suphinda lento uthi awufuni ukuthi uphilise ingcosi yakho. and futhi uyayiphinda Icycle iphile nje free sex. uyayiphinda Ingani? noma uyiphinda futhi uyitshela ukuthi anithathe atanithatha ngama decisions yakho Yes. uloku uyiphindi Sinjalo sifuna ukuba accountable. yeah and it's funny futhi le mpahla ukuthi yazi the more uzama ukusaba futhi ukuthi le antu ungafani netaba somehow yazi ulufane nalo plus fethu Ngathi uyayizibizela le. kombi nje futhi la uzoyibona ukuthi hayi bese ngifana lo mchitazi manje Yeah. ngikufana naye I don't think we'll ever beat those allegations. Okufana ama time. Ehhe. Yazi inkinga yini? Itime uyalizwe me usakhula likhala. yeah Kulezi ikhamera lathi likhala ngaki time yabo. Kubuza ngathi time lo liflop by. Efika isikhathi sokuthi yenzeke kwena vele ubone enayo lento ekhalisa time. Nayi ke lento engayifunwa i-timer ile. Ifa phela lento neleshayisa ukuthi uma ukhula uthiwe wena buya ngo7 and by 7 ubusula ekhasi washizitsha before wonke umuntu alala kwashizitsha yabo ukuthi umfana intombazane doesn't matter uvuke Sunday yonke into ayiclean icele yabo uyabona senza ngihlukumeza lezi ekhaya ukhule kuba wena omdala uthi uyabona zipholile ninabile egcekeni ngingcolile igceke uboss nayo ke le shandi sami yisho mfuthu Yabona ke lo mvuzo ukubona lezo zinto bra. Ile esuku isithi awusadingakali. Usubona into ekanje edladleni. Baba usukukhulela kuba sedladleni. no but Iminyaka isingasabumi. no but injatha ama responsibility Ube- awekajalo once you have responsibility Yeah. yashintsha ukucabanga Yashintsha. ama responsibility akubemezela ukuthi azuthini manje ama decision noma luwenze akasafana like that but thinking lethu we get stuck you know and Yeah. even though sesibona ukuthi ama responsibility siyasipush ukuthi kumele sikhule manje but sisabambele ya nombolo because ukukhula kona akuyona akukho lula yabo and enye into futhi esha
ama response once waqala phethu kwanento ethi keep inyuku kwanento ethi keep inyuku awukwazi ungakhuluma Yeah. awukwazi ungakhuluma tshele mina wakhipha inyuku yazi ngangihlezi ngibuka phethu ubone phethu mase anti bethetha phethu bethethela izinto ubone nje baze wathetha umuntu yabona futhi once waqala wakhipha imali wakhokhela izinto ke ungathethi and then uzobuka phethi environment labantu abasebenza ngaphansi kwayo to get this money Yeah. the thing that they have to go through bevuka ekseni and uyayazi indaba semalokishini uthi uyavuka kuze kuthiwa kunomuntu odindilezile ekseni lo muntu lo kumele avuke ekseni Adlula la. le handa Yeah. udindizeke khona Yeah. umuntu last week or izolo Yeah. bayacaba and uyophanda phantelani kumele wenza leyo mali bese yabuya ntambama Zinaqolile icebo. iblomele Akuphekile. kade nyiswa amandiya lapha osonushi nomamesh la Thola Lapho ukuthi imali mina engekho ngikholile. lokhu. ayikho wayelokuthi akuthola ayikho raso uyacabanga Kodwa sikhulisiwe ngayo le ngekho. raso Kanjani? ay enzima la because uyayibona phela once wakhokha prince ay wait until ukhokha nawe uyobona Hayi mfethu uboyibuka la kuwena endlini masuhleli osihlala sodwa nje raso ulithenga upheke yazi upheke kusala ukudla bese uthatha ukufaka emgqomeni nawe akithi wena edladle nonqaba ukudla hayi be wayizolo akulahla ayithi wena uthakulahla kulahleke namanje ke ayithi wena uvume Kuphi khona? sonke yakwena hayi ngeke Kuphi ukudla khona? kwayizolo mina ngeke ngikudla udlazelo kuphekiwe nje indaba engaphekwa ucomplaina wena pheka ke nawe manje bese ngakusasa Bhontshisi zona namhlanje. Obumningi nje usalile. Uphe ukudla kusekhona kwenziwe njani la? Angeke. Hey. Awubhontshisi. Hampethe mangakakhiphi inyuku braso hayi ungenza noma yini usho noma yini yona bese kumnandi braso mongakhiphi imali Yeah. ozela amaqanda wasakazela la beshaya form uthi Shawupholoni esinathi esingaka. Mula amanzi ungena endlini. Kuthiwa ukuthi usinekha ngesinkwe esisodwa ngo-2 slides usazoshaya u-6 okanye u-8 asinekha ngo-2 ngoba ugcoba kunalesi zokuthi ugcoba udlo usipamba Iwe lethi pa nje. Yancakaza wena mfethu. Awunandaba ukuthi usencakazile hayi. Hey, maye sekene unkanyise kuyena oshwaye yonke le cross ethi hawu kulona usumngaka uyabona zona ke zokhuluma bengasiki naso isihlese esisodwa yena lo ufike nawo pholoni ha usuha yes yabo ube uthenge phezulu kweplan Buhlungu lento la La fetha sausage alishaya kanye lipheke kanye ngaloso ufike nalo. hey yona la wena usuyambuza uthi akade ulithengele Sukhona ka sebenzi. Off. Mawuthi ngawuthi ake ngiyidotose. fuck wena Khalibhunga. kuyilice ayikho into ebuhlungu leyo usakhuluma ngebhungane bakubamba kahle usathosa bakufica uphani nendawo Lapho ijuice enongwayo nje iphela in 2 days. Iyanonga kulo mzuzu 5 liter 2 days gone. dilute iglasi mozoyidilute ushaya into serious yabo ufuna ukuthi mawuyishaya le juice mase ngathi yophela iphinde edamanye amanzi ngoba ubalela ukuthi phela ungabuki njalo ukhulume noma ngena umshana nathi uthethe juice yamala Step stuck but abala Ngitshela uba Ngitshela uma kuthena manje hey lapha imnandi lethu hayi juice yamashana phela izinto zamashana sihlezi mnandi lapha Dedela yonke into ekhona. amadana Yonke into ekhona. amadana Mawudla wena mfethu yonke into iqanda ukoloni cheese sausage. tshela uma ungakho ifethe ya uphila kamnandi angayishisa mina angayijezela lento okuganga phethu kashiswa amanzi mina yabo ufuna grade 7 so sibuye esikoleni lento ukuthi bese sijwayele ukuthi phethi oledi lithenge u60 dozen
uyabona le-60 fethu uyawuphuthuma uyasho ukuthi yabo nje oledi fethu le-60 uzoshayela ufuna manje ufuna ubhoyili ufuna uthosiwe kuseni mawubuya uphinde untshontshe mekubuza asibaningi mekubuza uthi amaqanda ashone ebhayakho uphendulayo nangu mina ngibuye esikoleni ngifuna grade 7 yantshontsha thatha iketelo ngilibeke embhedeni nendawo yokuplaka beke la duze umbheda bembhedeni so uSofia yabona umuhlala embhedeni ukuthi iketelo lizodansa yabo ayikho kanje Yeah. so mawuhlala liyatsheka le side ebile walinda amanzi abile ngimi kanje ngiyawabonga lo ngigada ukuthi angeni umuntu fa amaqanda phakathi ubilisa na uwabilise Babilisa ekekeleni. Phinde futhi acishe mbe ngi-on on mfethu awume ngwabona ukuthi aseyiqhashele shandi sephumayo le shop ase right mfethu ngeze isigriza simemeza kanti nje sifuna ungithuma yabo singithume ngibe sengikhohliwe mina sayashisa namanzi mengibuya ngifike ngihlale eduze eketela lathi mbo ade qafaza awadle lo maqanda lawo ngoba ngaphuma nginhlanga Sekumele uchaze Yabuzwa-ke manje lelo ukuthi- kamereni lifunani phezu kombhede. akushisa kanjani amanzi okuqala nje lifunani iketela mina ngifuna ubhava omkhulu manje ngisakufaka amanzi abila kanti mengilehlisa ibhoyi lasuka lenyama ebhucu ngeze isikriya siyathetha asinendawo asinamsebenzi usengishiswa amanzi sibuza nje ukuthi uze ushiswa amanzi buwenza ngithotsha amaqanda mvumela Wena, shuthi wena lo. Wena lo siqedile amaqanda kahle kahle. simashi isijampile phela uthonanga uhlezi washaya kamereni And lapho kunomaki-ke lapho ukhulana. siyezwa mfethu iketelithi bese hlezi Seliyakubuza ima kwenzakalani la baby. lalela lapho ngathi yazi Stephen uchaza la manzi mama lahlala liyakubuza ngona wena kwenzakalani. abe lahlala kuyipholoba ngqo manje usuphinki iphithwa manje Wasuba Hey. wanokhala abaningi man. cha ngacishe kabi nange ngempela ngukwandermember into okuganga muza mncane ezinto zenza nje fethu ukunganayo fethu umncane fethu But manje amajita awasawayendeki kanjalo bafethu usithini kuona. Ngoba but Iwayindasi ufuna ukudlulekiwa. manje fethu. iwayindasi ufuna udlula Nini? Kanjani? Shulex uyazi ukuthi kunamajita manje ana 40. Asawayindana 40 years. anomehluko lo Shulex mehluko lo Shule 40 years asawayindana namanje. Ilege engasekhoneni-ke leyo. Yebo. Basagoqana nje ngento eyodwa ukuthi le mpahla yokugibela emsebenzini deya. Uyacabanga usebenza ka Shoprite hayi. uzodede nakuza u350 Bawayindani mfethu. Ngoba phela le mpahla yawayindasi ungacabanga ukuthi wena nje ubuka u40 uyibukisa ikude. Iqala la ko 37. Cause manje le mpahla yokuhlala ekhoneni yasiphusha isikhathi. Le mpahla yokuhlala esitolo kanye ihlala ekhoneni. 37 kanye Sengisholo lokho 20 ukuthi something sengisholo lokho ukuthi phela uma ubuka u40 ngathi ukude ibuke kumuntu ona 37 vele imshaye esaphuma euniversity kusamela euniversity okanye ibuye ne-degree edladleni. But Uyabona angeke nje. mina ngiyoshaya i-retail kine-degree. ngihlala ngenze ngigraduateile mina Yacabanga. So manje ke lo wayindasi kisaqhubeka uthini kumuntu osawayindeke namanje kulezi zinto esikhuluma ngazo ukuthi because ikhona omunye osebenza shule kusekumela khokhi rent kodwa still akafuni kuyibeka imali namanje nje boku December zizobonasa on top of that uzofika uJanuary ngazi ukuthi akukaze kwenzeke for call kodwa style asoshaya ngo December umuntu usafuna ukuthenga ingubo za Christmas kanye sawukwazi ukuthi ube ne-10 year experience awukwazi ube ne-10 year experience bese uyitshela khona ushintsho luzowenzeka awukwazi uhlale ukuthi ugraduate una-25 mase una-30 ade uhlale ekhoneni for sonke lesikhathi uJeff sazoshintsha okay ukuphi la ufuna uqala i-career wena usuna-37 nje uzoqasha ubaba yabo yabo nawe ufuna kuyitshela ukuthi mina njengamanje isituation engikuyona ngafunda yes but ayisasebenzi yabo i-license anginayo yezo but ngiyazi ukuthi ine period mingasebenzanga within 5 years ukuthi wena wayithola 2020 ayisasebenzi isifuna uyovuselela iknowledge mhlawumbe imigaqo kwakusolid awungakajonjwa leso sikhathi mhlawumbe manje usune exception so awujomba kodwa yabo unobuye uvuselela ukuthi mfethu awukwazi uhlale khona isikhathi eside ungayuthintithanga lutho yakho wabuya na ever city utshela usazosebenza 10 years later
hayi ngeke usulate nempilo Oba sothake. awusulate Efes. bayenza yesiphatha hayi sebelate ngeke Efes. Othake abazwane noshintsho. Abo we are programmed never to accept changes. You know, like we wanna see change when you're but you don't wanna change, man. You want the government to change, but you don't wanna change. You know, so ukuhlala phana bese. Ukuhlala phana uyababuka abantu, yabo, and uyababona beshintsha, yabo, phambi kwakho. But somehow when we tell ukuthi I know we have excuses. Balaki, into zabo bambela kahle, whatever the case may be. Yeah, when you're in that environment, it programs you to be someone that is going to be stuck. I want to say no matter how much we can trust people to change, amalogi shall solve the shit. It's the design, how it's designed, and then the culture that gets built corner. Then people behave according to these patterns. Abegiwa khona lapha na creative and then umuntu end up elanto esebi identity yakhe. So no matter how much you can say wena bese uthini uthi lo muntu akashintshe akushintshe kalula mukuleya environment. Akulula bro, akulula bese akulula. No matter how much you try to be different, because le mpahla bese ikwenza mhlawumbe wayibona nje light encane wazama ukushintsha. Hey, the crap in a bucket mindset mfethu. Uma uzama nje ukuthi mfethu amajida akho kuqala sikhuza kuqala. yo. Awuzama ukushintsha hairstyle nje ubone kahle. Fethu. Nganya nyi. Azojakaza isonto. Fethu. Sajintshe hairstyle. And fethu ubone khathi yashe Yeah. kuya ngembungculo yeah uphuma nje emnyango. Injo lo. Yini manje lo yenzile? Efes. Yini manje? Yacabanga mfethu. Lempahla bese mhlawumbe uyibone kwi-video ethize e-rap elithile uyayibona iblind lempahla. Yeah. Iyafanela dog. Awu uqalwa mhlawumbe endlini olete yini manje le? Hayi bosani nizobona ubani wena. Laugh dog. Bakula. Fike nembungu. And mfethu manje wena bethi yakushaya lempahla because it's like You are trying something different. bro labantu why they can't accept ukuthi I'm different. Yeah. You know, and then now it's like I must meaning ngifana wonke umuntu la but angifuni ukufana wonke umuntu la ngoba ngifana but manje bazokuphoqelela uthi damn down baba fana nathi sonke ukhumbula kuwa khona isikhathi la kushaya khona ama skinny jean Sure. isishintsha lento yokushaya ama skinny jean sengena nyama bake uba wa accept ngoba sasibuka nawe yethu uthini dodo ogqokile manje shape weligaka elihushayo ile shayile buhlungu lento ushaya iskipe su oversized usuyahlanya ekhanda yabo but when you look at it half abantu manje usine option ukuthi ufuna ugqoka kanjani dala bekuthi mangena istyle to have it sesishanje bethu kungena ama chin sihamba ngechino sonke umushaya ichino sesityleni engena ama skin esishaya ama skinny jean sonke there's a time where ikepisi lalingashaya kakhulu but kwala shock no wonke umuntu ukukhulu ugqoka ikepisi wagqoka nje icap leli lithe lalela ungaqhamuka nje mfethu usulishintshile ikepisi wagqoka ibhulu elikhulu washaya nje mfethu kamnandi mhlawumbe ibuye i-artist elithile libona nje mfethu imnandi leshane sayishayela uthi ngisike iphathini uthi yabona nebhulu elihushile uthi hayi mfethu inadodo ogqokile manje and ibuhlungu lento because that's where you find intwana eziningi that are creative that are gifted bro and they can see bro you can yazi mfethu uyayibona muhlukile bro mina mfethu ngayibona kudala le No, you feel it inside. bro. ayibona kudala mfethu You feel it inside, yeah. Yeah. ayibona kudala ayibona mfethu ngihleli even nabangani bami engikhula nabo dog all the guys esikhula nabo even not today abanye babo la sekusele I think 2 of them basasho nama brazo mfethu oyikhuluma lento for mina manje engiphelele la mina angibelongi la yazi ubona nje mfethu indlela ohlenga khona because bengincane ne TV ngibuka iTV all the time and I could see myself on TV yabo nayi shande sengifuna mina brazo and manje
yazi bethu Uyixoxela lesi sizothi ubonisile. exactly mfethu yazi exactly bethu uyaphupha wakwambona Siphuphele mina. khumbula Umuntu lawe khona ozoba umjida se-TV. ubonge igema bro he was the first guy elokishini ngasimbona kwi-TV ngathi nahamba nje umbongeni bakhona sohlulwa yini thina So wena uzumbongeni. kuthiwa ngathi ya umbongeni Kasizi ngisambongeni. mfethu Obongeni bano connection. Wena unani wena? basukile futhi baye Bayegoli ya. Lento isho umuntu ohlala eGoli. exactly to entertainment isejuza ayikho la eThekwini So we do not encourage change nothing braso and it's yeah. Too much. what hey kwenzani ngoza la Yazi buka for example even nale lento ila emqondweni yabo. Angeke ngiyi-regionalize but buka lesikhathi kushintsha isound yabo eThekwini uSibani meshintsha shaya igqomu lo ushaya lokho ethi wow siyasibhedlela. Buka bangana nabantu abadle ngokushintsha kwemusic. But wonke umuntu uthi mfethu thina egqomu sibambe eThekwini sile nto egqomu and sila solid yabo. But buka manje nekhwantshayo leyo mqanto. Awukwazi uyenza because sibambelela too much isidingo singasekho yabo ngisabambelele bese kulento ngikholelwa kulento yona izongisiza if ingasebenzi ufune ngizame still kuyona le shandisa. I think le nto mfethu idinga ukuthi nathi mfethu sama out sibe nalento ukuthi sime entweni etheni Ukholelwa kuyona. angithethe lona if ukholela kulento iphupho lakho leli onohlukile uyazi ukuthi yapha sticka kuleyo nto ukuthi ubani uthini sihlangana emgaqweni ngizalwe ngedwa hayi nawe Mfethu. ungangijaji uhamba ufike ephi mfethu yazo lo accept mfethu and uqale ushintsho le ndaba yethu ukuthi mfethu siya deserve isicindezele kakhulu because manje sifile ngathi siya deserve ukuthi sinike izinto ezithize osibekwe emapositionini athize akufanele sebenza kanzima ukuthi sifike lapho. Hey mfethu. You see, when you start to change it, when you start to experiment ngoshintsho, support builds confidence. And then if abakusupport, shy self-esteem. Therefore, next time when you try to do something, noma ngathi plan kangana, noma ngathiwa ubelieve kangakanani kuyona, but because bakujajile uzama ukwenza something different, now it's very difficult for you to do something else. Because mfethu nje yabona nje bengenza umzekelo ngehairstyle, it's such a stupid example, but awukuzama ukudayisa ke noma yini ke la endlini ubona labo bazocrasha yonke lento yakhe ukuthi uqale uzenze ubusinessman la batshela ukuthi ukwenza izinto zama-10 kahle yabo. But if they can encourage that, they'll help you ukuthi even if you want to explore bigger things now, unayo freedom usuyazi these things are possible yabo. We shouldn't fight this hard to explore empilweni because kokunye enye into awuyenza ushow ukuthi hayi iphupho lami leli yabo. Yeah. Uya experimenta, but experimenting, that's when then you find yourself ukuthi oh kahle kahle mina nanzi into engiyincanywayo. But manje kasi masidlala icricket la akho rugby players uphuma la ziya cricket la uma ungayidlala icricket shoot on sports awusazi. True. I think ibuhlungu le nto because yabona le nto esho ngipanyiswa where a lot of black people when they don't get support, that's why i-success yabo iba nesihluku phakathi, and then they end up having le nto le esake sakhuluma ngayo about the so-called self-made and all that nonsense because it's even difficult for them to even pass it down yabo because akayitholanga support. And then manje kuba nalento ngiyibone futhi ama-outsini especially ezintweni ey'ncane manje ukuthi yazi it means so much to them to have someone that is supporting them, even if into yakho uyibona iyabheda le nombolo, but uyazi ukuthi unalo umuntu futhi okholelwayo kule nto yakhe futhi angahlanyi yazi futhi. And nami futhi la nto iyangijabulisa kwamina because nami there was a time where I wanted someone bro ozokholelwa nje kule thing leli phuphe ngicabanga even though ubona hayi iyabheda wona le but there was never a person that's going to say, Antoine, it's okay to dream. And siyabona manje Shabir mfethu sorry ungene
manje mfethu sesingayikhalela thina siyikhalela manje bethe kunama platforms nezinto ezisinika lempahla enikhuluma ngayo isupport ungangayishayisana ekhaya aroundini espacing or even go social media labasibabhekayo sezikhona izinto mfethu ezokwazi ukuthi zikunike leyana njengoba uyichaza nawe angithi yabo so most yethu asiyitholanga angithi yabo but manje iphupho lethu ukuthi bangabhekane abalandela nathi balandela thina bangabhekani nale impahla esibhekene nayo thina. Yeah. That's why even na today sihleli kanje siyakhuluma kanje Sure. sithi onendleba akezwe yabo ukuthi ungayeki ukuzama zama mfethu shintsha impilo yakho zishintshe wena umuntu mfethu ikhala kuwena zibhekene nawe hayi omunye umuntu. But said I think mase sibuka kude because lento stems from lento njengoba sikhuluma ngama out discourage. I feel like it's important to there's the opportunity for you to dream. That's first before you go out and look for support. Yabo? Because awukwazi ukuthi ufuna support into ongayicabanga. Give yourself an opportunity to dream. Give yourself within that dream, believe in it. Believe in that dream. Mfethu lento engicabanga ukuthi ngiyayiphupha. It can happen and it will happen. Also, imagine yourself living that dream. Because awukwazi ukuphupha into kodwa awukwazi imagine ukuthi ngizophila kanje. Yabo? For example, Buku Shepherd. Yabo? He gave himself an opportunity in a group of people that were very discouraged again. But he gave himself that opportunity. Mfethu mehleli yabo uyabona mina ngi-align nalento. Yabo? That's an opportunity for you. Mfethu I'm allowing myself to dream out of this thing. Now, believe in it. Mengibona ku TV uyayibona nayo lento. What if you're in an environment where they don't even allow you to dream? But that's a big problem. Because there are environments where you're not even allowed to dream. So you don't even think about those things. You know, it conditions you to be umuntu oyilento abayifuna ukuthi abe yona. So they don't want you to dream beyond or anything else beside this thing about conditioning. I want to kunemndeni prazo where zithi isuka baba zithi isuka wena uyilotho kid loza kanje 1 and 2 isibekiwe bro indlela okumele uyihambe Yeah. yokuthi uthwala bonke labantu ayikho enye into usitshela indaba lephupho lakho sihlangane nephupho lakho into okumele uyenze la ukuthi wena uyasikhipha la sonke indaba zephupho lakho wasingeni. Then it's very easy because lo muntu phela akwazi ukunikeza iphupho lakhe bese engalisupport. Yabo? I think it gets easy in that way ukuthi as much as kungelona iphupho lakho but there's a way out of this whole thing because they give you iphupho labo and they give you an exit plan. They give you an exit plan ukuthi angithi wena nje ukuthi finesse play awwazi ukunikeza iphupho lakho bese uthi but ngizoyibonela mina. Bayakwazi shilo. I know ayike bani. Leshile Athi umuntu wena uzoskip enhluphekweni kodwa they have no idea ukuthi siphuma kanjani enhluphekweni. But mawenza ama plans they see wrongs in your plans. Yeah, bahlale babuke Then they crazy bro. Shulet bahlale babuke wena emehlweni. Yeah, that's being weird. Impilo zabo zime zona baqhubeke benza into yabo kodwa wena kumele utakule bona. Ah, it's being weird bro. But it's At least true. give me some sort of support. But it's, Ukuthi there's no support but Like, sithembe wena kodwa. sithembe wena Yeah. Yabona- Ayikho into esikusupport ngayiso Bethu. kodwa sithembe wena. uyaqala eprimary Shulex ushayo number 1 ubadabule raso viye mpethu high school dabulo number 1 siqalile ke manje yasho ukuthi yabona manje ibambe ngakho ke manje siyaphuma la varsity uyadabula yonke into Ibhasa. so ngiyila masithi uyaqala la ku matric dog nali iphupho lakho liyakuhlupha That's why it's number. and realize ukuthi iphupho lakho lizokudrayisa raso la sifuna isinkwa la siyaphuma la kumele uskip usitshela indaba zephupho lakho uzofuna ukuyo eNew York uyoshaya icoffee fuck off indaba zecoffee silambile la
Hambe 7 hambe fund Yeah, but yabona ingakho abantu abaningi abaningi vele abantu bama victim yalento who graduates and bathatha ama we've had some la I graduated but certificate some fethu amunye asilandanga because into ebaleke ukuthi graduate and then ends noma life unayo yabo because kunzima ukwenza into ongayizwa vele umuntu angakuforce fethu until a certain extent ukuthi fethu like asilambile but the more ubamdala ususevasithi uyacabanga ukuthi fethu angiyifuni lento but ngizoyenza because ngenzela yabo umsana lempahla bayisho fethu abantu bethi ufika ugraduate abazali unikeza certificate. Yeah. It's a privilege. It mostly comes from people abaqhamuka kuma privileged background one way or the other. Kukhona umuntu oqhamuka ku situation ekubhekwe yena ngqo ukuthi kwaphupho lakhe silizwa fethu lizosibambezela. but I would like to differ Glock, you know why? Awuzama. Because I feel like leyo nto unokuyithola itori eziningi futhi ezenzeka kubantu aba rich who are forced to be doctors bengazi bafuni because like I chain it is not doctor. That's different. That's true too, but it's Yeah. different. Yeah, to but what it's we're different saying. though. But it's the same. Yeah. Yabo? It's You true, see, but it's different You from see, what we're saying. that is different lenting isho where unodokotela hlukile. La akho umuntu olida ngomzekelo. angatwa Yes, ile thing ngisho Well, ukuthi doctor that one- uqala. Wena udokotela esifuna Uqala. wena sifuna ubudokotela Udokotela oqala. baningi odokotela bangadokoteli namhlanje. Why? Because they never wanted to be doctors. This one I find it weird. I'm not saying it's not happening. I find it very weird ukuthi kube khona umuntu ozothi eba udokotela but akakusupport ukuthi it's very weird. nasi Yabo? Because if uthi wena Singene yes ngiyaphasa basali. ngisupporta Uzo- nginikeza uzondla ngisupporta ngayo. mentally emotionally all these things mengikhala something ngigaya lento engikhala ngayo ukuze ngizokwazi ukufocus yabo Yazi- ngizosona ufuna le degree ukuba udokotela ngithi nayo degree Yazi No, bese- ngiya-understand that. Yeah, as she likes it's space. weird In most, Yeah. yabona disclaimer ngayo. ayikho right It's Ayikho something right. Kuyenzeka. Kuyenzeka, yes. Yeah, it's something that most odakili are struggling with. Mm. Iningi labo bro end up eselishiya amaphupho abo ngenxa yokuthi ekuseke kumele ngidakule ifamily yami. Yeah. And manje ngikhombekile angina choice ukuthi ekuseke kumele ngenze sure ukuthi ngiyayithola le degree ngiyaphasa futhi ngiyasithola nespan like half et baba right. Ukuthi mina nephupho lami kwenzakalani ngiyayicima lo nombolo. Khosha yona. That's why namhlanje uzohlangana nama-bras amadala uthi libuka ibras olinomndeni but liza kuwena lelishadile lize kuwena lithi mfethu ngiyayincanye le nto yenza uthuna uthi ibras endala kanje because lalifuna ukuba yiyona leshandisi Suyibambile. Wena uzuyibamba. lalifuna ukuba ile shandisi edlajeni Yakhombe. bathiwe edlajeni lalela wena Ungasitsheli yabo but mase seyibuka le shandisi seyibuka ebeyimukela i-TV uyimagina yena Wayibona. nephupho Wayibona. So now, but it becomes dangerous because somunye can be a hater. Hmm. Angabi motivated. uthele Akubay alayi yabona. Da lezi intwana lezo msangana le. cabanga ukuthi ziyazi Ngoba yena Cishe uya ngishika. but unendlela angayenza ngcono emqondweni engqondweni yakhe Ngisho ngasho. angikwazi ukuthi usabani engqondweni yakhe. Ngisho. Dochakeka wena. Sofuna unyeka ukulokhutha Enzani manje Hey, awume. bathi ngiyibheka zethiwe eyisedayo angadawa ingezeyidala angifimbe cha sengishibezile hayi Abesofia laugh tayo. So yeah, injalo Shudex. It can cause the other thing too. iphinde futhi ibe khona la ungakhombeki nayi yeah ngoba bekukhomba ukuthi ekuse wena ithi isituation yasedladleni ukhonjwe yiyona low key indirect ikushout ekuse uthi uyayibuka le mangiyokeleza akudliwe edladleni mangiyohalaza yadliwe edladleni ikhombile sibana And that's the sad thing about ilokuzana if it's iphupho mfethu ngicasula lapho. Lalela Manje kukhona ioleti, kukhona iankela, kukhona isister elidala, kukhona irazi elidala. Yeah. Wena uzela ngemuva. Bekumele ukuthi bonke labantu indlela bayenze yaqonda kuwena. bahlulekile. Yeah. Bathi wena umele uvuse kade ngisho umgqibelo. ngakhuluma nobani mina bangayisho shapi bangayisho Ngisanda nangomlomo ukukhuluma le bangayisho shapi Yeah. uyabuka phela uyayibuka ukuthi okay
ayenzekile shuthi ikhala kumina yazi ngangikhuluma leto mfethu Saturday mfethu nami ngikhuluma Saturday ngiya ngala Hillcrest mfethu yazi ukuthi mfethu ukubone kunama situations bafethu la ukhulela khona emndenini underprivileged to a point bazorelate abasemakhaya noma abantu abakhulile emakhaya to a point uyazi ngilight mengibuka istate isicondition yasekhaya ikhomotsha yabo but muyesgel uyaxeka wena ungasitsheli bebekhomba imizi yasemakube uyasaba ukukhomba kwesakho ubuka ukuthi hayi mfethu setladleni kuyihlazo yezo lanto but una 6 una 12 una 15 edladleni kukhona i-family tree igcwele kodwa edladleni nje muyesgele kuthiwa hayi kasibanibani yabo then mase usukhulile uthola i-chance upaquza then offers ngeke ushintshe wedwa isimiso sasedladleni yabo then usuyayibuka uhleli phansi uyayibuka le mfethu mfethu isho abantu bangangibuka bakhombe kanjani but zazi mfethu fuck it ngangimncane phela mina ngingenamandla usingishintshe lento uba ungafuni mfethu awumubuka la uyabuka ukuthi mfethu ngakhula la uba ongathi mfethu mina ngiyachuza ngina 7 years old ngichuza ukuthi ngiyahamba ekhaya ngoba nje yabo so uyayibuka lento ukuthi iyakushaya ngisho samncane ukuthi so ngangixola abantu angihamba la emotweni ngithi bafethu nina ni understand and you never understand mukhule kumoja yabo i-situation imoja because uzothi umuntu methi kukhombesekini usashawa ile ya trauma kudala uthi mfethu angikwazi ukukhomba ekhaya yabo ngoba kukanje yabo iyakushaya and uyaphanda uphanda ukuthi mfethu ngiyoshintsha yonke into yasedladleni kanje and it becomes a shame let's why namhlanje muzozothiwa usibanibani we-celebrate usibanibani washona ena something methiwa hawu but sesomngcwaba kubo uthi umbone umuntu ekuthiwa we-celebrate ushone na 24 ubuzoyishintsha nenyonke yento usahlanganisa noma uthe uqeda ugraduate evarsity kunabantu aba-unfortunate avele umuntu ayishonele sekuphoqa ukuthi ama-students nambeni yomfihle mina ufike edladleni seniyababaza hawu kubo ukhohlwa ukuthi lo muntu ubesebenzela khona nje ngoba kune-chain yabantu abawu-6-7 abangayilungisanga lento hayi nzima le inzima uyilungisa khohlwa uzwe ngabantu ukuthi bamoja kubo baba right kudala yabo le nto ibuyela kuyiphi lento ade siyikhuluma noThobeka no Angel ukuthi abantu bazogxeka kini kubheda kodwa kungekona i-situation kuyona i-responsibility sakho ukushintsha kini i-situation uthi muphumela ngaphandle ufike uhlangane nomuntu ngaphandle kubo okhule bemoja benayo yonke into wena bese ugxeka yena uthi hayi wena ukwazi ukuhlupheka. Mina I have a question. Please. When is the right time to enjoy imali yakho? Yabo muhola The question is mele uqale ukuthi ulungise edladleni no as soon as seba right yonke bese manje maye ubheka wena mawubheka impahla mawubheka everything. Market yabo muhola yabo into ucabanga ukuthi kuyenza hamba yenze mona uneminyaka mingaki manje yabo mawuthi una 28 bana 28 years wonke uyilungisa lenkinga bangayilungisi bayishiye ile ndothi wena khole wena kodwa it sounds not selfish yabo mase sisikhuluma nje but efethu bamithi halfway la singamithana khona kodwa kulokhu mina ngikhalela sishayela ihlombe lezinja lezi ezakwazi ukuthi zibuyele edladleni ziyolungisa no kukhona izinja ezisebenza shulex zilivusa ikhaya lime kanje eyedwa fethu ithekeni noma umjizi alivusa ikhaya lime ngqo and futhi akekho umuntu ozomncoma akekho umuntu ozosebenza kulokhu mina ngikhalela ukuthi usebenzile wena wedwa fethu ozobuyela edladleni nemoto egcwele igross egcwele impahla zabantu bakini egcwele ini wena wedwa bayinqwabi lineage kodwa wena ubaphethe ubamele nje yami showcase inde futhi fethu kungabi laba fethu esigcina sesibona nezindongo ukuthi sebe sure enze something kunamagenge nosisi abenza impilo sure zabo ukuthi edladleni
kuyadliwa Bamosha. izinto zigreen ungangabona wena ngoba ubuka into ngoba ubuka into kodwa ngaphakathi ngaphakathi yonke Limile into ikhaya ngayo. limile Mfethu, ikhaya yonke into ibheke yena. sasalutha Solo bese abashali eshanisa. ubheke ningayi Ayabo la mpahla leyana ayikho lula and it's one of those things that are not usually celebrated mfethu. Yeah. And it's one of yabona le mpahla mfethu angazi ngayichaza kanjani because mfethu uyayicabanga la responsibility uwedwa uyingane njengokusho ukuthi kuna 8 abantu abadala Phambi abaphambi kwakho. omalume Lalela. obantu obani kodwa wena Bakulinda uze ube na 28. Una 28 years kubad. omunye uyibambe lo mpahla Shulex u5 years onkwanye u10 years Mfethu, old wonke umile imanje umengena kayi- every month umengena ikhaya limile ngami ngoDecember kuyacaca And that without ukuthi complain- ikhaya. Mfethu. Without complaining Yeah. Understand theory sekhaya. yeah mfethu Yabo. Hawu, Khona ingoma yezulu yazi lethi noma ngabe izindle zodaya. Mhm. Kodwa khaya sekhaya. Awuna choice mfethu. yeah Noma ngabe seyime yaketsha yama kanje but mfethu sedla isekhaya la. And you have no choice. Yabo njoba bebethi ngisho ungahamba uyephi there's no place like home. Rolex mfethu kunezinja mfethu Amna- ezibamba ikhaya lime lilibamba insimbi ishisa lime ikhaya ngqi ngaphakathi lifudumala uyintwana omncane uyisestera omncane ikhaya ulibambe lime ngqi umuntu obuka ngaphandle noma ngathini hey athi afika umakhelwane uzocela something ikhona umile ngento Bese kuqhamuka uzile izinja zami lezi ehlala ekhoneni engenzi ifakhole zizokunyakazisa wena sister ususebenze kanzima kanje bese uyakhala lapho lokuthi mfethu usiphuti wami akangicabangeli nani imali enjoy bese imali yakho mfethu uma uthi akwazi mfethu thatha imali yakho yihle enjoy mfethu yabo nje behleli wena wenza show uthi nayo yonke into bese wena ukwazi ukuthi uyakuxakazisa leyo muntu ukufuna imali mfethu uma uhola market mawusuzamile endlazini but ayikho enye but mwazi uzokwazi uku-afford nasekhaya hamba udle imali yakho lelo $1,000 There are people, bro, who carry the burden of being abantu abazoba responsible yeah in the family. khani ekhaya Yeah, and Khona. ngikubona la nto no matter abona noma ungamtshela kanjani uthi idla imali yakho ngeke ayenze. ayenzi hayi awuyikhethi futhi Ngeke ayenze lo. ayenzeki uyacabanga ukuthi Umtshela ukuthi habo idla imali yakho ayi. le mpahla simele khona i-option ngoba Mm. leyo call izongena ingena iqonde ngqokwena la call okanye Yeah. message nanokuthi uma ecabanga into ezinhle icabangele Shulex ayikhethi mpahla la message mingena iqonde kwena ngqo la call mingena ikushaya wedwa noma ngathi Uyadlala. Kade bedlala irate bebuka iDStv kuphela kade. yeah Bawu 6 athi awukho we fonele wena. onele wena Kataliko. mashini You understand? Eh, 6 yabo lesi leshabi siwela banamapasi baziwa lapha ka Home Affairs. unawo la ephaketheni angaphuma esitole u100 ingena Usakhuluma ngokuthi mfethu ikhona iningi. You understand? Ulinde wena kuzonqamela ukuthi kube emnyama uzubuye ntambama nekhadi or noma ulithumele ikhadi. Mawuthi uyabuya ntambama uyafika useyithengele ipizza. Hayisa lo number uyidlela ipizza. Ulo muntu osho oqala uthi kadali. ayikho lokufonelile wena Yeah. Udle ipizza. Uvele uyibuza ukuthi sala kanjani angayiphi lo muntu makashulu uthi hey imali yakho simakasha ngosezi iphi no bese ngisho lo show market kids sho lo show ngokuthi isikhathi esingithudla imali esiphi mfethu uzazi ukuthi uzokwazi ukuqala zekhaya market ungayiphoti mona ungayiphoti angithi akithi ukuze mekunikeza advice to market mekhona umuntu oboleka imali une right ukuthi awunayo une right ngithi uthi awunayo ngoba le mali wena uyayazi wenzani yabo satha vedelo chephethu uliphose ehlatheni uhambe mfethu uyohlala egateway unabe ubize manje biza mayinya ushayisha nje if singangabona omunye umama mfethu e-restaurant khona lapha egate uthi ungigana nesihleli lapha bona mfethu ukuthi uya enjoy ama-plate ayalandelana it is much izintule iyambuka ngithi mina yane it is much okay uyabona ukuthi uyayijavazisa dofu they fall off ngiyayinesa andabo ngisho imali yakho
lapho uzofika ekhaya seyilalela boyibonela Ngene embhedeni ulala. alala Phethe nelona ilo take away. Tokito. kunalabo abasemakhaya wena Shepherd uthola ukuthi umuntu edropeni kukude u-traveling distance serious uma efika esithawa phela abantu abazo-understand abantu abakhulele emakhaya kakhulu uthola ukuthi uma efika edropeni uyazitika ngezinto ezimnandi uma sebuye endladleni ubuye ephethe i-cross vela afike ephethe ikabi ya shaye i-KFC edropeni ikabishi Nepizza. senopheka Ne-sausage. chakaba Izinhlelo. nombolo yawo ibuhlungu leya nombolo lo nombolo nale nombolo ukuthi thothi mhlambe nikhona la ekhaya sistera naningane zakhe avela phansi into emnandi for iy'ngane zakhe lapho nina niyidlela ikabishi manje Phethe 6 piece. nengena nayo uyavala ekameleni so manje ingane yakho wena phethi manje siyabuka ukuthi yamasha manje Eyenuka lapho siyabuka-ke nawe ukuthi uyaphi lapho wena theni kwena ngathini kwena bona elapho siyabuka Eyenuka la PK. uyacabanga uyayizwa phethi yasho phethi yasho i-KFC brazo lapho nishaya ikabishi lanela laba mane zivula umnyango lezi mane zinunusa Kanye siyaphuma amafutha. Thoma ebuhlungu kanje Mhlome nje mane KFC lapho nibhila uhleli phansi lapho ubuka i-TV ngiyakishaya nomfandla wena usayingane wena ngishaye wena ngiyakishaya nomfandla usayingane ungazobhayisa wena ishaye wena kuyintwana cause manje lento futhi intwana yakho nidlala nothuni intwana yakho kodwa mase zimnandi inganasiswako siyabisa nilonke raso isiyabisa yona nina nivaleleka ngaphandle isele ekamereni ubonile ukuthi hayi i-anteri selibuyile esipano kanje phetho plastic lingene nabo ekamereni kuvala and lento futhi ikhula futhi kuba buhlungu enhlizweni Shaytano. cause manje nawe phethu nalento ukuthi hayi nami ngizobambamba already umncane usucabanga lo mqondo nami ngizobambamba Shaytano. yabo emzukwane nawe uyapopa i-KFC hayi bazoyibonela ya mina nentwana yami esakhula besishaya ngalo mpahla sesivele sithi 1-2 makusetshenzwa into eserious iyabizwa le ihlaliswe ekamereni makudliwa izinto ezimnandi iyabizwa ihlaliswe ekamereni besithi asabe siyophanda thina siyiphantela hayi le mpahla yokuphanta ngayiqala kusentwana wansashaya enyuka kakhohlwa imina naye kanje siyoshopha izinto ezimnandi asikubali singazidlela naphambi kwakho sihambe kunyoka siyiqala manje sisebancane asiyilindi nje ukuthi zibe icrash siyiqala manje buhlungu la umoya esiceba siyayiphika siyazi yonke leyo nto so that now uma usuyishaya ukhumbule ukuthi once bakubizele ekamereni uvela ngewindi udedele something ngoba nathi sizoba moja sikubize but uma ungasibizi nathi fethu mina lentwana nami sasiqala sami lezi zinto ezincane ukuphathisa abantu ukwenzani shaya inyulo ufaka nokuthi urandi manje ya azeshaya amakheke Buena maskopazi showcase imvuthu wazini wena amakheke imvuthu wena woma broken thina wasicrossa nathi sokcrossa bakuthuma ugijima esitolo ubuye no2 rand. siyacabanga Shaya ngadayisa ikhopha mfethu. I think sonke sisuka lapho Why days? kodwa phela hayi lokho okujulile Hayi le khopha phela yo. hayi le yamaphara ejulile Nangidala yothayela mfethu ngaserawini ngasekhaya mfethu usela amabhodlela yabo le mpahla ukuthi amabhodlela insimbi lezo insimbi encane ezofika iwewe ebethu Sasutshani man. Yabo. Okay. ayisazi vele awukwazi phela vele ungena naye lo etaxini ufuna ukushaya ibhomba yabo wesabazi odriver bebhasi mesingena no lesaka lelo yabo asikhokhi uyabona isitwala ziyophanda esiphande mfethu sibuye lapha iwewe lento kuthiwa 300 emesithi ePine Town sithi McDonald's wesihlale 300 zonke shureka asasingathathi asiyibheka ke khopha thina asiyibheka sasibheka nensimbi khona nensimbi ekwazi ukukala yeah mfana sasifikiseni lapho uze umshini ithi ukuthi kahle uthi siyibuke lapho siyibuka esikalini kanje
uthi uma sihlanganise uma uneyakho ngineyakho neyami but mase kuphuma inyuka sihlanganise shawe inyuku aliye ngo-300 lapha- sasinika o-100 Lapha rand lo- hayi bo sangempela ebethu yeah thina ibhasi lalimi uthothi kunama siba u3 Phindeni. kunamasaka mhlawumbe awu6 7 agcwele ikhopha Simashile futhi. yeah 6 7 agcwele ikhopha hayi sasihamba nesaka lodwa siya sasihamba Isake namasaka serious yeah sizowafaka la ebhombeni senasa shaya isikelemu se-donation yabo le mpahla e-donation wethu esigele uma bededela i-donation thatha i-donation Shikho. oshaya ama-photocopy ayinqwa Enamanga. donation uyicele Ayinjalo ngisho nombolo. isi-expayile ifomu ifomu bakuthiwa Ngcolile phela ifomu. ngo-October donation uyishaya kuze khala abantu labo bacelayo bathi amshana kade bethi expire shaya sayilandi le shadisi mashi umashisa esikoleni umashisa mhlawumbe noma u-10 or 20 rand vele i-donation ngiphe no-2 rand Small out mfethu. Uqala usemncane ukwenza iplan. Yeah. yeah Ngicabanga. And mfethu letha desisho earlier on ukuthi ukhula na lento kwenza iplan. Wonke lamaplan belungu usomdala bayasalungu le plan. ayangithwele abanye ama-dictates asala lapho amanye ama-dictates asala lapho ama-dictates asala lapho amanye uyadlala kade yathanda ngakhula njana lezo mpahla lezi zejele zejele impahla i-outime engakhula nayo ngiphatha nayo mina uyacabanga basala khona emashweni ezinye zazinamahloni namanje zisenamahloni akuhlangana i-4 ezinye zaya too much ezasala emashini idinga ubhalansi kulayini ifuna hamba ucabanga okay Uphinde utha. ayikwazi ukushesha kanjini ipali sasibancane nanokuthi phela ibuye isibuya nanokuthi uyalalela yini nawe ekhaya edladleni sure yabo ukuthi mebethe ekhaya phela le ndlela ezena nihamba nizoboshwa sibanibani yabo uthi musu phela hayi uthi awuyizi musu usuyenza lento uyabona ngempela ukuthi umuntu angaboshwa mpethe enza lento angiphinde kudepend ukuthi induku ikhala serious kangakanani nasedladleni Nasedladleni. ngoba idinga ukuthi kibe strong kanca but angiyipromote phela i-corporate management hayi Kodwa- phela sashawa phela athi sikhuluma iyasiza nje ukuthi nje ikithi ukuqina kancane wazi thina sashawa phela thina awukwazi ukukhuluma wathi awushawa sashawa nje and kodwa ikosta abashawa kakhulu abanye bamosha kakhulu inkinga Siqonde nje inendlela thina nayo mfethu. ukuthi umushawa I-understand. kube nendlela ekunebalance because laba abashaya baze bayijwayele induka yazisalaleli kakhulu leziya yabo but kodwa yona iyadingeka kunesandla man But le- ukuthi abazali mase bekhulumile ngathi awusabezwa kahle kudonsa ukuthi hambe yokhisa isihlahla lapha uzoshawa. Yeah, le nombolo kodwa futhi iqala futhi yabo usamncane ngempela futhi lento leyo uqala ukhombeka futhi usamncane. Yonke into oyenzayo nawe ubone ukuthi ekuse sibelele edladleni. sure Ukuhlanganisa nani nani ngenzele edladleni. Iqala futhi samncane yabo le mina futhi ngikhumbula ingisakaza ucabanga usakaza ikushaya nombolo. Hey. Imali yokukhera ugwaye unikiwe kuthiwa khera nali ishumi yesigele ubeka lelo shumi ayibeka leyo nyuku le uthi kuphela isonto kuphela inyanga leyo nyuku ibuyela lapha oleda mbolanda lapha sekuyashoda seyothenga ngale nombolo ade kunekuthiwa mbodle esigele ambudle ngayo isigele ngiyacabanga mase ngicabanga nami mina kekho wathi kumina wena beka leli shumi leli shumi okuthiwa la Yasuka ushaya kuwe. isigele but isuka yabo lento ukuthi ikhomba vele ukuthi ekuse lesikele uzoyenza iplani wanye vele ungasho No, vele ube nomngane. baba How much? Isikhaftini esiwushabalele bra wakho. ushaya isikhaftini esiwushaphu kanjani nanokuthi So, phela- and khona namathekeni esigele sama-relationship alapha idile Doka ejoinweni. mina Asisikele. Isikele. Umnandi. vele esigele kumnandi Wena uhlangana nomngane mfethu uzoba genuine ngale ndlela mfethu osazi isimo sakini akukhava. Ngabonakala. thole nostangshini lapho vele kube west Thola kakhulu ukuthi- Uthothi vele umuntu one-personality ke. Nishefela akutshela umacala wami lwana ubekuthiwa umacala wami azimhuzi wayo ngiyazeyaphi
Ngithi ukuncanywa abantu sakuqala seyinto hlupheka vele abantu bakuncanyele wena Bakuncanywa ukuthi uwena, awunalutho gawula yeah Mfethu mina ngisho esikoleni high school primary ngange personality high school primary ngangine personality already ukuthi yaziwe bethu abantu bafuna ukuhlala nami yabo nginama joke yabo uthi hamba phela ama joke uqala zasho nabo ama joke amakudala ukuthi ayethi le nto thina imali yena ngadidlisa la yayisakhisa manje bazosha ama joke manje kodwa nje bethu uthi khona wena uyazi khona mina kuba happy So I think one must learn to let go, know when to let go. No. As you grow, you evolve, you say, no, let's play as a span. Let me adapt now. Find another thing as on spanela manje la sengikhona. Because if you think akushama joke manje, awasasipani man Asifuni. uyibona kuphi kanjani Shepherd ngoba yazi wangikubuza kunento ukuthi uthola ukuthi let's say for example ngisheke umzekelo ngawo kanjani yenza bethu sakho hayi kufuna ukwenza umzekelo uthola ukuthi ubuwenza something yabo manje sekuqhamuka i-opportunity different but manje le opportunity biqhamuka ayiqhamuki ngale ndlela eobvious ukuthi hey le mpahla ngangimasho isale sekumele ngixegise vele ngiqhubeke iyamasha yona but kumele ngixegise la ngize la but kodwa still mina ukubona nini ukuthi jumpa fethu dwadla simasha sase simasha nale masha manje I think it's very tricky when it comes to that because Yeah. Leonto if you buy stuff where you are somebody who always jump on any opportunity that comes. Yeah. It becomes a problem. You are very consistent and it's just that now you're in a season where it's like fuck it. yeah I understand. But lento futhi kade ngiqalile vele le Yeah. ngiyipheka. But manje angisakwazi ukubuya ekhaya ngithi hayi no. hayi kunyo Ya podcast. Imali. kanjani imali ayikho phela Le opportunity Yeah. futhi izokuhlanganisa inyungu ze ngifike no plastic ekhaya. Sure. Hayi bet you jump on it because but awuyilahli le mpahla. Yeah. Because khona umunye umuntu bese vele this year we are podcast. Next year siyambona senze enye. sezizelo kwakhe Next year awusayishiya usenze enye. So he's not consistent in anything. So it becomes a problem because neminyaka iyakuhambela but the time ubona ayikho futhi into oyibambile nje yaphumelela ngempela. You know, and it's a struggle for abantu abaningi, especially in this day and age, lento zokhaslisha manje umuntu uthi angahlisha. ukuthi kube neproof yento Yeah. yenze yasebenza You so that understand? uyakwazi ukuthi umuntu jumpa nakwenye Thanks. unethemba lokuthi vele izosebenza Exactly, because the minute you build up a momentum where at least there's a trophy that says, I got here yeah and I've Nice, succeeded achievement, in this. You know what I mean? Ma umuntu nje phethe ayikho. into eqedile Hayi phethe wena uqedi. kanjani ish yeah Kuningi, you know. Yaqala So uqedi. yeah, it depends on the situation on the season osuku kuyona as a person because ngeke siqamba manga. Abona phethe lento iphupho lakhe iqala as a passion and then it becomes a dream. Yo bra inkinga phethe yawudelayise abo uyamasha desert. Ushaye phethe u10 years bras. ekuncoma kodwa abantu Of course. You getting all the applause. good bro. indaba. Stand ovation yonke le numbers continue. fokhona Hayi. Akekho futhi Ayikho phethe ungabona- and ibuhlungu lapha phethe because lephethu ikokungconywana kudala manje sekuwesa because manje ipool yabantu get to access to see you and nani nqwaba but imali ayikho awuyiboni ama like nqwaba ama like phethu bayishare into yakho ama views ayinqwaba kodwa imothi ubuka iaccount yakho hayiboni out asha amamitha phezulu qalikhi imitha lapho phethu you go as far as getting to platforms or Say- environment enabantu abanenyuku uyitshela ukuthi awusofile kanti do tata awukafika usabona nje singayisho Uyamukela. uyangena phethe emotweni buyele ehlahle because yazi indaba kangitshela kanje sikithi fethu bese yazi namanye inqwabe abantu abagcwele ku-Instagram yami angiba understand because abangisizi ngalutho ngaba bayangibhuka ngala bayizongibuka phethu bagcwele nje for that's nothing. exactly and it Siyakusakaza naye ke sifethu uma sikhombise i-account yami social media dog I knew ngathi uma sengihleli phansi ngiyacanga ingisiza ngani ushila phela nje lathi kuse social media ngizolathi
Uyayibona futhi asikwazi ukuthi siyishinde leshani lesi kube yiyona ke inyuka. Wenzani? Because khona omunye ozo-enjoya lo treatment uthi hey bethu nabantu abaningi abakwaziyo phansi uyayibuza. Okay, ungisiza ngani ukuthi ngibike lo muntu ongamazi mina? Bethu. Kuzongisiza ngani? Edi mali, edi value. Yabo kunomcaso uShepard mangihamba naye. Basi, Isabi ngiyangibasi. bingelela abantu athi hayi fucking ndaba yabo bazongenzela. Sashepini Basi-ke, umuntu uyabingelela. umuntu inkinga nayi Fuck uzongenzelani umuntu. umuntu asoza ayibuka ngale ndlela because yena ujabele ukuthi wena uyilo muntu That's angibuka. fine, I get Wena that. uhleli la uyabuza mfethu. Angibazi bonke le muntu mina. Yeah. Bangisiza Beswini ngani? mfethu, kuthiwa salute. No, but it's a problem Bravo. when Musu Ikoka now and you think those like equate to the success. It becomes a problem because many of us, bro, get caught up in that, you know, because you see the numbers and you're well known and people buy a shooter, but when you sit at home, you realize, fuck it, Yeah, we should Angela. I'm broke. Yeah. as fuck. But there are people who live for that. All the attention, Yeah. and I haven't managed to turn this attention to profit. Anything. Yanyisa nje yanya. Lokhu bingelelile. Ngiloku jabula ubingelele ushaya nethomba hayi moche mawatsi. Correct. Mina ngifisazi bangayiconvert yonke le number kuthiwa imali. Imali engaka ngabe ngibuza. Hayi mashini mafethu ayizoza manje sishawa nice space la. Siva. Take machiti. Danke machiteni sesiyayivala siyayigoqa azange size si-intro. Awuyivulanga nokuyivula. Sivula sivele sayi-freestyle samasha nabanana nejaki siyabonga. Machiteni kakhulu. Ihambe kakhulu. I think iyona lo buyifuna Mashi. Brazo. Yeah. Correct. Sharpo. Ihambe njengoba Qondile. yonke into ibeyintsha. Yabo Face. face qondile. Fresh. Sibe deep. Asibanga Jack. party asilo. Sishaye. Yasidlale ngayo. Shuthi but Fuck on. Ebengavuma yini. Ayingangisho ungena. Dala chicken siyayivala imashile. Mashi. Hayi mashe kakhulu. Danke siyabonga. Hey.